Inkosi inibusise. Oh, mana kuza mfethu. Omunye wabhala umabhalane kulesintaba asendwedwe ubhale inkulungwane zengigidi Shutha mshumayeli. Indaba ezayo kuqale sifunde umthandazo wengubo. Sicela umshumayeli Magwaza khona lapha ekhaya ole ngomthandazo wengubo esibusise. Cela ukucula phela. Isiqalo somthandazo wokuvuka imini mayibe yinhle kwabayingcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba, sesiyamdumisa manje odunyiswa imihla yonke. Amen. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, usisa ukuvuka kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Jehova ungumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Iziduko zami zemizuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamame. Akayukuzikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyakubuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukubi ngokuba wena Jehova ukimi. Ntongo yakho nodondolo lakho ziyisihlangu sokungivikela. Ngiyathokoza ngazo. Wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Gcobile ikhanda lami ngamafutha, izindebe zami ziyachichima. Bhela okuhle nomusa okuvela kuwe uNkulunkulu kuyakungilandela imihla yonke ukuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ngokungivumela ngomsa wakho. Silandelo sebandla. Namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi umkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mina avuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngokuba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungwini nasekuhluphekeni. Silandelo sebandla. uNkulunkulu namandla ondakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho. Ngaze uthwale icala layo longayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho masidumise uJehova. Neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elithobekile nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba. Menzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu Nkosi yomusa nesethembiso. Siyabonga nokubonga usigcina kwakho ngalobu busuku namhlanje. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalentsantsa namhlanje. Sinike izingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini yokuziphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime silime sihlakule silinde sikulimleyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukele ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenje ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho ungahambi ucela ukudla kubantu. Ihlabelelo. Vuka nathi. So. isifundo noma libalele lima, ngokuba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Noma liyana lima, uhlakule, ulinde kungonakali okulimileyo nokuhlawulileyo. Bobu yezwa-ke, ungabi sedeleli salamazwi. Buka namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu, kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahambi ucela ngazo ukudla. Manje wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na? Awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bawukulahlwa. Igazi labo liyakubizwa esandleni sabo, aliyukubizwa esandleni sikaNkulunkulu, ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze, abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla, bamthela ihlazo uNkulunkulu. Silandelo sebandla. Izinhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mina osivuse ngayo ebuthobongweni ebesingenamandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma umfundisi bosifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi uyinhloko yokuvilapha kubantu, awuzuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uza kuphila ngani? Kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma ke wena wesizukulwane sika-Adamu no-Eva okwathiwa kuye ensimini yase-Edeni, lima ulinde, bonakala uthabatha isimo sobunju, uyazethuka wena ngokungathandi ukusebenza. Silandelo sebandla. Ngisukuma nokubongela bonke abalele lapha ababhebezayo ngale nkonzo abazoyithola namhlanje esibathela yonke iminyaka, esibalethela kanye ngonyaka minyaka yonke. Lokuyinkonzo yokuzobakhumbula ngoba nje asibabekile, asibalahlanga, kepha siyabakhumbula ngaso sonke isikhathi. Sizobanxusa-ke ukuthi nabo-ke bangawadili amakhaya abo. Njengoba la sizothi vukani, niphenduke, nibheke amakhaya enu, nike ingane zenu iy'nhlanhla. Sizobanxusela-ke ukubombela ukubani abakhumbule abangenzanga kahle besela emhlabeni, abageze ngensipho yakhe engcwele. Siyazidinga izimbonga. kaNkulunkulu uShembe zanibusisa. Njengoba silapha sizonxusela bonke abalele lapha, sibanxusela kubhombela ukubani abakhumbule abangenzanga kahle beselapha emhlabeni, aphinde bathethelele emacaleni ababenawo. Amen. Esekupheleni bagcine bewuzuzile umbuso kaNkulunkulu. Amen. Sinethemba ukuthi bowuzuza ngoba ikhiye zezulu iphethe wena Bhombela. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Sengicelela nathi ke siphilayo ukuthi asambe ngomthetho kaShembe. Amen. Singaphuma endleleni yakhe. Amen. Masihamba ngomthetho kaShembe siyothi noma sigula sifice ukufa. Asikukusaba ngoba sobe sazi siyongena ezulwini. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Akungabi khona abadukisa izimvu zikababamkhulu, kepha izimvu ayiluswe ngendlela ubabamkhulu athi ayiluswe ngayo. Amen. Ngoba kuyenzeka abantu badukiswe. Kodwa ngiyethemba ukuthi abashumayeli bazoya ema le ndlela, balungise abantu emathempelini, ukuze uma kufika isikhathi esinjengalesi simfikele umuntu evele nomphako ukuthi uyongena ezulwini. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Okufanele sikwazi kakhulu, sifanele sazi ukuthi izulu liyasetshenzelwa. Uma uselapha emhlabeni nje fanele ube nenhliziyo enothando. Amen. Nokubekezela. Ungabi nolaka. Kuze kuthiwa kuwe awungeneki, uyangeneka wo. Kanti uma umfundisi kuthiwa awungeneki, ubani ozoyalela abantu indlela eya kuNkulunkulu? Okugcina-ke, bantwana baNkulunkulu, ngicela ukuthi phakathi kwenu uheleze umoya wokuzwana. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Uma ngabe kuheleza umoya wokuzwana kuthina nokukholwa, kuyogijima emakhanda ethu nasenhliziyweni zethu. Kodwa make kwaba khona ukungazwani, uNkulunkulu akahlali nabantu abangezwani, uyaqela bese kufika leyo ndoda leyo edunga amakholwa. Ngiyacela-ke mina ukuthi lesitimela sikaBhombela amaNazaretha sisiphathe kahle, kungabi khona abasiphathisa amasondo, ngoba kuyenzeka ukuthi sihamba nabaningi, kodwa manje inhliziyo, ngoba inhliziyo iyambulala umnikazi wayo. Bese jabuleke ukuthi hayi, ngikhona ecashe kubantu abaningi. Nale mhlangano-ke emaNazaretha yasebumnyameni ayifunakali. Anoza nje kumina phambili ngicela ukuthi baba sicela ukwenza umhlangano othize, ngizonivumela uma ngabe kuwasesontweni. Bangaze ngewena osontweni ukuthi ahambe owenza kini, so ilungelo yelami. Amen. Siyaliphetha-ke, bantwana baNkulunkulu, selibhombela silungiselwe nembeza. Amen. Silisabe ihlazo. Bese kuphela namanga ke esontweni. Amen. Ngoba amanga ayalibulala ibandla. Inkosi ibusiseni izwini. Amen. Oyingcwele. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-448. Sizocela umvangeli inkosi wakhona lapha ekhaya asole ngalesihlabelelo. Nkosi imbusise. Sisanina wasemi. Asibonge. Ya amashisha ngena ukuba niyahambe engena indlu nendlu ebusisa ecela amanzi abusiwe. Athi inkosi ngibusise, inkosi ngibusise. Ingane engakabi nacala, ingane engakabi nasonto, izobusisa abantu abanele lapha babizayo. Nina nenhlanhla enkulu kabi thandazo abantu ababusisa amathuna kube yingane ezincane. Emva kokuba ke seyicelile ke ingane kuyolandela amakhosi. Ahambe beka imbali. Ithandaza. Landela abefundisi bavangeli bashumayeli. Lebandla lonke lamaNazaretha. Sengiphuma phuma Lapho. Siyabonga bantwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu esiphethisile engozini. Siyabheka izandla kuyena la ebusuku siphephile. Inkosi imbusise. Inkosi imbusise. Inkosi imbusise. Amen.